Kunodaba engifuna ukukhuluma ngalo engake ngalibhala mawuya ku Facebook uzolithola isihloko salo sithi usizo lwensizwa kaSishi kwaMashu eyamithisa students zaSongoye eyamithisa students zaSongoye esasiyitshitshi qede yamithisa nomngani waso leso student. Ezinye ke zeindaba esibhalayo uyayithutshatha mayikhuluma uyayithutshatha iyabhala le yansizwa yacibe khulu indaba ezibhalayo ezinye uyayuzizwe kushisa amehlo mawusayifunda ukuthi yiwa phansi. Kodwa futhi izindaba ezenzakalayo nje njoba nangakini kade ngikhuluma nje nenye inkosazana engapha eThekwini izolo ngitshela ukuthi uyazi ukuthi indaba engibuza nje yangapha eThekwini eSenyuland inokungibuza nje into eziningi ezinto esikhuluma ngazo ibuza ukuthi hey manje lezi indaba oyikhulumayo uyithatha usuke wazi ngani ngayibuza ukuthi wena nje mangahle ngithi angixoxele ngendawo yangakini asikho isigameko esinzima osaziyo ithi sikhona ngithi manje ngoba sikhona siyaziwa ngithi nase uthi siyaziwa ngithi isona ke lesengikhuluma ngaso mina so ukuthi sengikhuluma ngaso mina akwenzi ukuthi ngakini igameka yisekho. Futhi uma umuntu engacijanga ngalezi indaba kushuthi akasobuye ecije yabo nje lensizwa i-traffic cop lensizwa eThekwini i-traffic cop eThekwini lensizwa engikhuluma ngayo yakwaSishi lapha kwa elokushini kwaJini empeleni kade i-traffic cop uthi ithike lensizwa lapha yakubo wayo ngo2019 kwakumhla ka24 March kwakuyisonto kade ngcwatshwa uma wayo angithi yabona ukuthi njoba kungcwatshwa akekho umuntu oplane ukuqonywa nokuganga kulomuzwa kaSishi lapha kwaJiye lokushini kwakade ngomhla ka24 March nje kwakuyisonto 2019 kwakade ngcwatshwa kubo kaSishi. So mase kuqedwe ukungcwatshwa ngesonto kunomshana wakhe ofunda ongoye okwakufanele ahambe kushuthi ugogo lo wayekade encwatshwa ugogo lo wayekade encwatshwa ne ugogo womshana lo wayekade encwatshwa. So umshana kufanele ahambe kwakunento ephoqa ukuthi kufanele ahambe ngaseloso sikhathi akanoma ayibhala ngakusasa ongoye i-test yakhe yayisekuseni so kuphoqa ukuthi ahambe ntambama sebethe ubhuti bakaSishi ke Sanele igama lakhe Sanele wena ngoba vele ula eThekwini ngathi bona omunye uSamarisburg akazi noma omunye useGoli wena ngoba ula eThekwini akube nguwe uhambisa umshana ongoye and then bese wena sisalana thina sizosala hambisa umshana ongoye athatha umshana uSanele ntambama ngabo 4 amuse ongoye ngo7 ntambama wayesefikile wambeka eRes lapha khona eRes ekuthiwa isiqalo esanda nje kwakhiwa ngicabanga ukuthi iRes entsha leya ngoba ngekhathi zethu yayingakabikho ngathi yayisekhona kodwa yayingakavuki. So mayithatha uSanele umshana wakhe ngifuna ulalela ukuthi at some stage singabantu besifazane singabantu besilisa siyakwazi ukudlalana nje othandweni kuma relationship la ngikhuluma ngensizwe yami ithi singane zazingabangani enye yodwa yazo yayihlobo sakhe zingabangani. So uthi uSishi mayithatha umshana wakhe eMusongoye efika ambeka eRes eduze nje waseRes eparking uthi ngesikhathi esaxoxa nomshana wakhe umshana athatha isikhwama sokuqala sihambise endlini esezobuya kezothatha esinye ngoba mfaka phakathi eRes uthi kwabe sekuqhamuka intokazi ezimbili nje abafundi beqhamuka ngase library kushuthi beyendlini
babonakala ukuthi babephumela eBrali kade bofunda izingane nje ama students awu2 angamantombazana aphethe incwadi. Usishi umeduze kwemoto uthi maze edlula lezi zintokazi bese yibingelela bese ecela ukukhuluma nazo bese eyodwa yazo le kuyiyona ayifunayo ivela ithi ayisiyabuya le akayifunayo nje ithi ayisiyabuya zibe zedlula bese makusisha linda umshana wakhe abuye umshana wakhe okwesibili esezothatha impahla lezi zokugcina. Ngesikhathi ethatha impahla zokugcina umshana vele sekunesikhashana abazosixoxa bose bevalelisana ziphinde iqhamuke lezi ingane seyibuya kusho ukuthi ziyobeka incwadi zaseyibuya ngempela. Uthi usishi zathi mayiqhamuka nje ngase ngivalelisa kumshana nti umshana kulungile hamba ngizokubona. Uthi wayeseyimisa lezi intombi lama student awu2 wawamisa wawabingelela nje kahle wayesethi ngicela ukukhuluma nalo ekhomba le ayefuna bese kuthi le enye ebesithi ukuhamba iyoma lapha ngaphambili. Uthi umfokasishi wayibingelela nje wayesethi hawu yazi sekuntambama nje sekukhanya vele ugesi. Uthi usishi bese ngithi hawu yazi bengayitsheni ukuthi niyabuya ngempela ngicela ukunazi ngicela ukwazi ukuthi ubani ishoke lengane ngithi unozwa kwaKhumalo yayisho nendawo akasazi ukuthi usishi yathi ngiyakuphi. Niyazi ukuthi thina abantu besifazane siyakwazi ukuthandana nomuntu ezabantu besifazane siyakwazi thina ukuthandana nomuntu thina abantu besilisa siyakwazi ukuthandana nomuntu singazi ukuthi wakuphi indawo futhi siyakwazi ukuthandana nomuntu ukuthi nigama isibongo sakhe singasazi. Abantu besilisa ke esikhathini samanje kuyenzeka uthandana nomuntu nje uzugcina usumsaba ukumbuza uzugcina ususaba uzusicinga wena ukuthi isibongo sakhe mbo wayethe ubani kuyenzeka lokho kodwa ngisho ukuthi kwenzeka in this case. Usishi akasazi ukuthi isibongo sawo le kodwa yathi unozwa kwaKhumalo ukuthi lolu daba ngilixoxa ngoba salibhala ku Facebook yagcina ivelile intokazi le yasizakala nje futhi ngoba kwagcina kungabantu abadukelene lapha. Uthi umfokasishi mayikhuluma nalentokazi isho ukuthi unozi wakwaKhumalo bese isho indawo akasazi ukuthi indawo yipi ukuthi kwangeyakuphi. Bese thuka usishi mayisho kanjalo bese ibuza intombazana ukuthi uthuswa yini ebesithi bese usishi no hayi ngithuswa ukuthi ngisazohamba njoba ngila ngibhizi nje ngisazohamba indlela yami seyinde kakhulu. Ithi ke lentokazi yakwaKhumalo hawu uyapi indlela yakho ibhekephi ethi usishi hayi ngisayiThekwini. Hawu ngaseThekwini yebo ngisuka eThekwini. Bese ibuza ukuthi manje lo kade umnaye lapha emotweni ubani lo kade umnaye usethi kusishaya umshana. Uthi usishaya umshana lo kade ngimlethile ngisuka kwaG eThekwini kwaMashu. Hayike uthi usishi bese ngithi uyayithanda le ntombi uthi bese naye ayichaza ukuthi usibani bani okaSishi. Bese ke ethi hawu niphuzani ninomngani wenu wena nomngani wakho niphuzani uma nijabulele. Angithi uSishi njengoba esebuza ukuthi lengane iphuzani nomngani wayo uthi wayesefuna ukuyeka lengane ngoba uyathola ukuthi izalo maKhumalo yakwaKhumalo nayo uzalo maKhumalo lo wayekade incwatsha ngalelo langa uma wakho maKhumalo. Uthi ngavele ngathi niphuzani noma sengifuna manje kubuye lo yamngani at least ngishelo lo yamngani ngingamsheli lo ngoba uyisihlobo sami. Uthi ngivele ngibuza ukuthi niphuzani wena nomngani wakho manje suke nijabulele nje. Ithi lengane hayi ithi hayi umngani wami uyaphuza mina ngiphuzi mina. Inhle kusencane nje ngiyabona ukuthi kuseyingane mayichaza uSishi. Uthi bese ethi mbiza umngani wakho nangempela lengane yakho malimbiza umngane eselapha ngaphambili ebuya umngane bese ebuza uSishi ukuthi manje niyapi njoba nihamba la bese zithi hayi besawufuna into yokudla shuthi ziya ezitolo nje noma la ngaphandle.
bese tusisha ngenani la emotweni sambeni ngizonifunela sofuna nami ngilambile sofuna ukuthi sizofuna ukuthi singadlani bese siphuzana bephumeke beka ngaphandleke behambeke belenga ngasedanyini le befuna indawo esavulile ngoba kwasekusibusuku beyithola indawo evulile bethenge ama Smirnoff Spin la lokuphuza abantu besifazana uthi usishi njoba sihamba la endleleni ngifikelwa umqondo emibili ukuthi lengane eyisihlobo sami kodwa manje inhle nayo kodwa manje iyona futhi bengifuna ukuyishela kuthi angifihle ukuthi ngizalo uMakhumalo nami eyumzala kushuthi kimi bese ngishela le or uthi ngagcina ngididekile ngagcina ngashongo uthi uSanele mayifika leyo mga uthi wayesegqoka ibulletproof leso sikhathi ngoba uthi wavele ngesikhathi eqeda ukuxoxa nazo nje lezi zinga kade eqeda ukuxoxa nazo ethi abangena emotweni wabe sedonsa ibulletproof wayifaka ibulletproof naye akazi ukuthi wayifakela ngisho wayidlisela nje efuna ukukhombisa ukuthi uyiphoyisa mase sixoxela mina naye waphuma kusishi nalezi ngane bafe bathenga ukudla bathenga notshwala uthi usishi lengane le eumngane lephuzayo eumngane wale yakwaKhumalo besithi yazi nozi umngane lo bhuti right yabona shuthi ifuna lo ukuthi akaqome ngoba lo bhuti right hayi lo bhuti yazo right yabona ikhushuthi imkhuluma kahle uthi usishi ukuthi kuyena mayisho kanjalo lengane akasazi manje uthi ngivele enye into ithi akasho ukuthi hayi yazi mina njalo ngizalo uMakhumalo ngisihlobo nawe bese ngishela lo uthi manje azobona ukuthi lamantombazane into sengiyixoki phela mase ngivele ngishintsha kanjalo shutha angizazi uthi ngivele ngithule avela thula usisha angabe sasho emva kwalapho ivele lentombazane isuke obese ewathengela utshwala bese ethenge Red Bull ethengela le adlale bexoxa bese ewabuyisela enyuvesi ebese hamba usisha ebusuku khona lapho abuyele eThekwini bese kuthi ngolesihlanu lwalandela ngoba lento iyenzeka ngesonto bese kuthi ngolesihlanu kwangishuthi nje after 5 days ngolesihlanu nje esemsebenzini usisha uthi lengane yasenda imessage le yakwaKhumalo ngoba wayeyithathile inamba yayo uthi yasenda imessage ku WhatsApp yambingelela nje isithi awufuni nokuzongibona namhlanje uthi usisha mangibheka ngibone ku WhatsApp nozi Makhumalo Ngoye uthi usekhohliwe nanokuthi kunenamba ayithatha ongoye yabo nje umuntu wesilisa uthi mayibheka nozi Makhumalo Ngoye uyisave kanjalo inamba wenze lithenga khona lengane yambhalela imessage ithi awufuni nokuzosibona uthi usishi ngivele angithi ithi awufuni ukuzosibona sinomngani wami uthi usishi ngivele ngicheck emajiteni ukuthi ubani engehla naye angamtholi umngani wakhe avele ehle yedwa ngolesihlanu mayishayisa emsebenzini ehle yedwa ebheka ongoye afika athathele izingane beyesikhawini befike bedle ithengela utshwala kuze kushawa u12 kuthi ngo12 evele ethi usishi ngicela sambeni siyeThekwini zithi lezi ngane ayi muzosibuyisa nje masingeza ukulamba la siya khona futhi muzosibuyisa evele ethi usisha anginankinga avele abuye angene nge-N2 ayibhula imoto abheke eThekwini njoba behamba la endleleni usedecide usisha ukuthi ngeke sasho lengathi uzala uMakhumalo kodwa futhi nale ikhululekile ingazi lephuzayo ikhululekile nje kakhulu ingazi ukuthi ngizothini ingathi yamthanda yabona ikhululekile nje impela kakhulu uthi ke usishi bathi mabefika eThekwini egarage ebusuku nje tathakusa uthi mabefika egarage ebese behla bonke beyochama ebuye yena usisha ngene emotweni uthi mayingena emotweni ebese mayibu abuye eqaleni angena emotweni bese kubuya le ntombazane yakwaKhumalo ayifunayo uthi bese eyinika ikhadi lehlobo sakhe
bese inika ikhadi ukuthi ayingene la egarage ithenge iRed Bull yayo angazi nani nama chips, bese kubuya le ephuzayo enhle nayo le umngani walo uthi mayifika ingene emontweni ihlala ngemuva, vele ayihle ngemuva. Uthi bese vele uSishi angithi belokhu baqhubekile baphuza, uthi yayisingena ngemuva. Uthi uSishi yathi mayingena nje ngavele ngayibuka nawe sabukana nje. Uthi kwase kuba nento ethi awuthi ngiyithinte lengane ngayithinta njoba kuyi driver seat, uthi ngaphenduka ngayithinta, ngathi mangiyithinta nayo yangithinta savele saqabulana. Baqabulana leya kwaKhumalo isegarage store, baqabulana baze bayekana ngoba seyiphume egarage store le izela. Mayifika le sengazi ukuthi akwenzeke lutho, yabo sengathi akwenzeke lutho, yafika yangena basuka lapho babheka manje kwaMashu waji kubuka Sishi. Uthi uSishi bafike bangene vele obhuti bakhe babezohamba, uthi bafike bangena endlini yakhe, mabengena endlini yakhe bakhipha utshwala, naleya kwaKhumalo encane yagcina isiphuza ke nayo yaphuza. Uyazi umuntu ongaphuzi, umuntu ongaphuzi mayekwaPhuza nje after i-hour useyidakiwe usefuna ukulala. Uthi uSishi yagcina isiphuza ke nale ngathi yaphuza lento enoshukela nje obani o-pine twist yabo and stuff, yagcina isiphuza nayo ithi sangukususa amahloni. 1 2 3 yayisifikele ukulala, yayisifikele ukuthi yasifikele ukulala, yavele yathi sithe ngathi uyadakwa kancane, yathi yona sifuna ukulala, bavele yalala khona la kusofa base beyiqukula bayifaka uthi uSishi ngayiqukula ngayifaka embedeni ekamereni lami. Ngase ngibuya ngizohlala nale sesiyayiphuzela. Uthi ngathi mangibuya nje, ngathi mangibuka emehlweni savele sabambana, babambana bagcina sebekhiya umnyango bacisha, balalana la endlini e-sitting room. Kwasho ukuthi nabo sebedakiwe ngoba uthi uSishi balalana baze baphinda. Uma besuka lapho baqhubeka nokuphuza, sebephuza ke manje sebekhululekile, uyabona, baqhubeka ke nokuphuza baphinde up until nabo beze befuna ukuyolala ngoba uthi uSishi eseyidakiwe naye waphaphama ekseni ngabo 8 sekusemini nje sekukhanya ilanga. Uthi mayithi uyabheka, hawu ngisendlini yami naba amantombazana amabili la embedeni. Uthi mangithi ngiyavuka ngiyezwa saphaphama nje kanti nawa seyiphaphamile, kuwezwakala ukuthi la khona kade benza something. Ayi bavuka ke baclean endlini nalentombazana encane si right, bavuka baclean endlini. Wayese wathatha uSishi lamantombazana wayese wabuyisela kuphi ongoye. Ulalile nale akakalali nale akayifuna lesihlobo sakhe, futhi akusashokeki ukuthi isihlobo. Uthi uSishi ke wayeseyithathile inamba lentombazana, these songoye lemantombazana wayesexhumana nawo mabili, esexhumana nale WhatsApp esexoxa nale, vele lese kuyintombi yakhe sebelalile ngisho ukulala le ayikavumi, kodwa futhi iyona embizile. Noma ingakavumi likhiphe ngombaba kodwa kusho ukuthi naye sekuyintombi yakhe. Into ayigcina yenzeka la, uSishi besethi ubesekwazi ukusuka eThekwini eze ongoye ngoba wagcina ivumile nale, wagcina walala nayo le yakwaKhumalo. Besekwazi ukusuka ongoye eze kule ntombazane umngani kalo kaMakhumalo eyifihlele le ukuthi usongoye, mhlamba ahlala azahambe ngakusasa kanjalo mhlambe futhi eBook eRichards Bay Mayesho noma eMpangeni, ephinde futhi esuke eThekwini eze kule yakwaKhumalo ayifihlele le alala na uqala ukuthi uzela, wagcina seyithandana nawo mabili kangawo ukuthi lamantombazane bese ngabangani oma u2, kodwa mayeze kule ifihlele ukuthi kuze uSishi nale mayeze ngoba wagcina seyitshena la kwaKhumalo ukuthi yazi angifuni mangikhona umngani wakho azi ukuthi ngikhona. Ngebhadi bagcina yakhulelwa ke lengane kanti izihlobo naye. Angithi njoba ithandana noSishi
inayo indoda. So kwaphoqa ukuthi ngokwesikhathi ebonene naso ebonana ngaso noSishi kwaba sobala ukuthi akuyena uSishi oyimithisile. I mean ayiyona indoda yayo eyimithisile, uSishi oyimithisile. Kodwa sisi kwaphoqa ukuthi sikhombe ngoba uSishi wagcina eshilo ukuthi yazi mina njalo nawe sizihlobo. Kodwa bengisaba ukusho ukuthi thina sizihlobo. Yabo. Yathi sizihlobo bengisaba ukusho. I mean kusho uSishi ukuthi ngagcina ngisabela ukusho sizihlobo kodwa baqhubeka futhi bathandana. Wayimithisa nale wagcina emithisile nale. Umuntu ogcine seyintombi kuSishi ile ngane yaye umngane engehlobo noSishi. Kodwa ke bahamba bazala ingane bagcina ke behlukana nabo. Angiqali ukuxoxa udaba olufana nalolu. Futhi nawe nobuhlezi lapha ekhaya ngiyazi ukuthi uyamazi umuntu wakwakhulelisa wena wasekhulelisa nomngane wakho noma uyamazi umuntu wakwakhulelisa ingane yamakhelwane azokhulelisa nomngane wakhe. Lento mawusuka ungayazi ukuthi iyenzeka hayi kanye uma isiqala ukwenzeka kuwe ungaze uthatha isibhamu ufuna ukubulala umuntu kube khona umuntu ozombulala umthengele inkabi indoda uthi iyakuxhaphaza kanti izinto ezenzeka lawo lezi uyothi uyathola mawusuboshiwe ubone ukuthi yazi lento engiyithathela isibhamu noma lento engicela umuntu ukuthi adubule usibanibani ngoba uyangixhaphaza ngimithisa kanjani mina nomngane mawusuthola ukuthi insakavukela umchilo wesidwaba la emphakathini usuyabona ukuthi ngaze ngaliboshela ubala ngoba lento yinto eyenzekayo. Thank you.